ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi nisazongizwa. Haleluya. Phela mawusuhlala isikhathi eside ungakhulumi kubantu bagcina sebengasakuzwa. Amen. Ngiyacela sivule incwadi Matthew chapter 10 ngokukaMathewu chapter 10. Ungifundele Sitheo verse 16. Matthew chapter 10 verse elika 16 1-6. Bhekani, ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho-ke hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Ngicela uphinde futhi Sithembile. Bhekani, ngiyanithuma ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho-ke hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. uJesu labazalwane ukhuluma nabafundi. Uthi kubona ngiyanithuma. Uthi ninjengezimvu phakathi kwezimpisi. Uthi nizimvu noma nginithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi. Siyazi ukuthi uma kukhulunywa ngemvu kukhulunywa ngesilwane esiweak kakhulu. Sanibonani bazalwane. And makukhulunywa ngempisi kukhulunywa ngesilwane esi-aggressive ngendlela eyisimangaliso futhi esi-dangerous kakhulu. Uthi ke njengoba nginithuma ninjengezimvu, nginithuma phakathi kwezimpisi. Uthi uJesu ngamanye amazwi njengoba nikhona niphila emhlabeni, niphila njengezimvu kodwa nisurroundwe yimpisi. Sanibonani bazalwane. Usho ukuthina, usho ukuthi ukuphila kwethu njengamakholwa sinjengabantu umuntu mayembuka abona umuntu oweak. Awusanibonani bazalwane. Ngoba iBhayibheli likubeke kwacaca ukuthi ngisho umuntu ekushaya kulesi sihlathi muphe futhi esinye isihlathi. Haleluya. Awu amen wena waphela ke manje. Ngoba abazalwane bathathwa njengabantu abaweak. Haleluya. Kodwa uJesu usinikeza ithip yokwazi ukuphila nokuhlala endaweni kwi-environment e-dangerous njengasemhlabeni. Awusanibonani bazalwane. Usethi ke uthi ngakho ke hlakaniphani njengezinyoka, nibe mnene njengamajuba. Manje uJesu uma ekhuluma lamazwi usinikeza ithip ukuthi uma siyizimvu noma sinjengezimvu kodwa singakwazi ukuntshontsha, sintshontsha ubuhlakani. Awusanibonani bazalwane. Sintshontsha ubuhlakani benyoka ukuze sikwazi ukuphila kulomhlaba. Uthi noma singabuntshontsha ubuhlakani benyoka kodwa futhi asiphinde sibe abantu abakind njengejuba futhi. Awusanibonani ekseni. Manje iBhayibheli vele like lasitshela ngobuhlakani benyoka. Ngiyacela Sithembile ungifundele lapha kuGenesis chapter 3 ungifundele uverse 1. Inyoka kwasekuqaleni iBhayibheli lisitshelile ngobuhlakani bayinyoka. Kuthiwani Sithembile? Inyoka yayinabuqili kunazo zonke izilwane zasendle abezenzile uJehova uNkulunkulu. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane. Ingakho uMsathane efuna ukoperate emhlabeni kuzona zonke izilwane ayibhekayo ukuze atheke umuntu ubheka lesi esinobuqili. Sanibonani bazalwane. Ingakho engena kuso ngoba wayazi ukuthi mayezothola isilwane esingahlakaniphile kungenzeka umuntu asinqobe. Ngoba lithi iBhayibheli ukuhlakanipha komuntu kwakukukhulu kakhulu, kwayengaphansana kancane nje kaNkulunkulu. Awu haleluya bazalwane. So ingakho uSathane mefuna ukungena, ungena esilwaneni esihlakaniphile esinobuqili, esistrategic. That is why mayefika uSathane efike ekhuluma kuEva akamtshela akamkhombisa ukuthi uzom-attack kodwa umbuzo nje osimple
uthini? Yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli emthini yasensimini na? Ngisho kuthiwa uhlakaniphe kangakanani, ngeke uzicabange lento ukuthi ukuze ukhiphe into efakwe umuntu kumuntu, fanele ufike ufake ukungabaza kuye. Ngisho kuthiwa umzwile esho, kodwa umuke wathi nje ushilo yini. Awusanibonani bazalwane? Njengoba usithembile efunda nje leli verse alinikezwe yimina, mangase kuthiwa ubaba umfundisi uNkosi, umbuza ukuthi ushilo yini umfundisi uthifunda lelo. Ngiyacabanga unanga aqala phoza, acabangisise kahle ukuthi ngempela bengizwe kahle yini. Ushilo yini noma kasho. Ngabe sanibonani bazalwane? Yini ubuhlakani benyoka, ukwazi ukudila nomuntu ukuthi ukuze athekhe umuntu ufaka ukungabaza. Ingakho uSathane mayefuna ukungitshontsha wena, efuna ukudila nawe kahle, ukufakela ukungabaza. Ukuthi engabena lo uNkulunkulu ukhona yini. Useqedile ngawe. Once waba naleyo thought kuwe, uSathane usuke seqedile ngawe. Mawukhona la ukhonza nathi, uSathane uzokuhlebela nje ukuthi kambe leli bandla yilona yini ekwakufanele ngikhonza kulona. Useqedile ngawe uSathane. Kunezinto uSathane ayifaka simple nje, kanti izona ezodestroya impilo yomuntu, ngoba yonke into umuntu ayenzayo isuke engqondweni nasenhlizweni. Awu haleluya. So inyoka iBhayibheli isivezela kwasekuqaleni ukuthi yayisilwane esasikade sinobuqili, sihlakaniphile kakhulu ngendlela eyisimangaliso. Kunezinto ke bazalwane engifisa ukuthi sibheke noma sibuke enyokeni. Ngiyazi ukuthi inyoka isilwane futhi iBhayibheli elikhuluma kabi ngenyoka. Kakhulu iBhayibheli likhuluma kabi ngenyoka. Sanibonani bazalwane? iBhayibheli alifuni inyoka ngoba iBhayibheli isikhombisa ukuthi into yokuqala nje inyoka inolimi olubili. Ulimi lenyoka lihlukene kabili. Sanibonani bazalwane? Ingakho iBhayibheli isiwonisha futhi ngenyoka ukuthi akafuneki umzalwane okhuluma lokho aphinda akhulume lokho. Hallelujah. Kodwa kukhona this part uJesu asitshele yona ukuthi asithathe ukuhlakanipha kwenyoka. And ngiyacela ukuthi engingayifunini kwethu inyoka, ke sibheke nje le wisdom yenyoka. Awu sanibonani? Inyoka ifuna umuntu. Inyoka ithanda umuntu. Akekho noyedwa umuntu othanda inyoka. Hallelujah. Kodwa inyoka iyaphila. Khona singayifuni sinjalo, inyoka iyaphila. Inyoka iyasurvive. Nikhona abazalwane? Inyoka umabona bulawe. Kodwa inyoka yazi ukuthi ngendlela esizonda ngayo inyoka, fanele ngabe inyoka zikho emhlabeni. Kodwa inyoka igcwele. Kuleli yadi nje la esontweni. Ngeke ngiphike mangase kutholakale nje ezu10 mhlawumbe khona la. Angisho kwakho. Kwakho la uhlala khona noma kini. Ngeke ngithuke mangase kuthiwe khona ezisegceke nje mhlawumbe ezimbili. Ngoba inyoka ikhona yonke indawo. So that is why uJesu wayasinikeza lento ukuthi asibuke ubuhlakani benyoka ukuthi uma inyoka ingafunwa kanje ikwazi kanjani kodwa pho ukuphila. Lento yobuhlakani benyoka izokufundisa ukuthi ngisho ungasebenza la osebenza khona, mhlambe uyimanager emsebenzini, mhlambe usupervisor, mhlambe abasebenzi obaphethe abakufuni, kodwa ukuze ukwazi ukusurvive nokuphila funda enyokeni. Awu amen wena mncane. Kukhona abantu abathi omakhelwane abangifuni. Hayi ngiyathuta la ngoba amakhelwane abangifuni. Nala uyakhona bazofike bangakufuni. Kodwa ungakwazi ukusurvive mawuzofunda ubuhlakani benyoka. Hallelujah. uJesu bazalwane wengakhuluma into engekho nje, mayethi asintshontshe sifunde ubuhlakani benyoka. And ngiyafisa ukuthi sibheke namhlanje inyoka ukuthi iphila kanjani. Mhlawumbe into engakutshela yona ezokushokha futhi njengoba nishokhekile nje ukuthi inyoka iyahlonipha. Inyoka ngendlela ehlonipha ngayo kwenza ukuthi ihlale endlini kwakho ungayiboni. Inyoka ayikatheki uma ungayenzi lutho. No, ngisho inyoka mina. That is why abantu laba abagada inyoka ababamba inyoka bahlezi njengoba kuyiwe ehlobo nje bazokhipha istatement hlezi
funda ama-articles emaphepheni ukuthi seyizoqala ke inyoka ukuba khona emagcekeni mase bethi uma uyibona inyoka enje ungayiphazamisi yeke izodlula mikuyakubona nje izodlula nikhona abazalwane so uma inyoka ikwazi ukuhlala ungayifuni kodwa ikwazi ukusurvive isurvive kanjani ingoba inyoka iyazi ukuthi uma uke wayibona meke yayiveza kuzo ibulala so iyakwazi ukuhlala kwi-environment yakho ikuhloniphe uze futhi ungayiboni inyoka ayifani negundane igundane alinandaba namuntu igundane uthi uhlenje unamavizi ulibona salivumbuka la igundane hayi inyoka ayifani inyoka iyayicupha ikhala inyoka ayiveli isidingo ingasiboni awusanibonani bazalwane igundane liqhamuka ungalindele uthi hey uzule gundane liqhamukapi legundane seliphakathi ungalijaha igundane lishonele ulishwebe ungalishaya lishonele ungazubulala amawindi ufuna ukubulala igundane uyitshela uselizonyamalala ngoba ulibonile hayi igundane uthi uyahla ulibone liqhamuka ngalapha uthi liyoshona hallelujah ngifundele sithembile kwaba seThessalonika chapter 4 verse 11 and 12 First Thessalonians chapter 4 verse 11 and 12 I wish singaphuma la siphume sinabantu abanobuhlakani hallelujah engathi singaphuma la siphume sibe mangangifundela iversion ka2020 iversion ka2020 ungifundela iversion ka2020 sithembile nikhuthalele ukuhlala ngokuthula ninake imasithembile lithi iBhayibheli ngisho umnumphile one wisdom efana njengeyenyoka khuthalela ukuhlala ngokuthula nikhona abazalwane khuthalela ukuhlala ngokuthula ngoba inyoka iyakwazi ukuhlala endaweni engafuneki kodwa ihleli ngokuthula ungayizwa ngisho ukuthi ikhona ingahlala inyanga ungayibizwa nokuthi ikhona esicathulweni sakho sithandayo mhlawumbe ikhona ihleli ihlalele nje irelaxele nje ikhululeke sanibonani bazalwane ngoba uma umzalwane ofuna ukusurvive ngaphandle uhleli nezimpisi emsebenzini osebenza khona eroundini ohlala kuyo uhleli nabantu abangakholwa uyakwazi uma uzokhuthalela ukuhlala nabantu ngokuthula anikho into ebuhlungu njengomzalwane uhambe exabana nabo bonke abantu la ufika khona nje uxabana nabo bonke ulekhi wisdom once wezwa kuthiwa khona umzalwane uhambe exabana nabo bonke abantu la afika khona angisho umuntu abamsukele engenzanga lutho ngisho lo osukelwa naye enze noma kuyibuyena osukela abantu usukeleka iwisdom eswela nje iwisdom so khuthalela ukuhlala ngokuthula meselithini ninake izindaba zenu naka izindaba zakho inyoka ngisho ngabona ufutha amakokoroshe lapha ya iyayibukela ngoba ayihlangani nami le siyezwana abazalwane ama mistakes enziwa abazalwane ukuthanda indaba zabantu ngisho fika kamzalwane uthi afika nje kamzalwane ashaya ibala okay ugogo lo una 60 70 nangu umzukulu ona 3 years 4 years athenga konke ngisho sendlini uzalo ubanike lo imusu ukunaka indaba zabantu naka izindaba zakho uma lo mzalwane ethanda ukuthi akuxoxele uzokuxoxela hawu ingane kaSibani bani ke hawu ingane kaSibani futhi musu kuloku ubuza izinto eziningi ungabuza igama nje lengane sekwanele awumthinta umakhelwane phume indabeni zabantu ngiyazi ukuthi uma kushoniwe
ngiyaye ngihambe nabazalwane even naphakathi nezinsuku kodwa angikaze ngihlale phansi nabazalwane engihamba nabo ngibayale njengalabazalwane engingakuthu ukukhonza nabo kakhudlwana basefolweni nakafelekisi ngangijwayele ukuthi ngihlale phansi ngibayale masifika emzini omuntu musu uqalaza indonga musu uqalaza amehlakho awangagijima amehlakho ubuka izinto musu uqalaza ngena ulinde mekathi wahlala phansi uzohlala phansi ubheke lo muntu okhuluma naye yeka ukunaka abaphuma emakamereni abangena emakhaya ubanike yeka ngikunikeza ama-tip okusurvive wena uyofika emzini abantu bakuvalela iminyango bekubona wehle etekisini lapha ngoba bayazi mayesefikile unembuzo enganasidingo uma inyoka ikwazi ukusurvive surely zikhona izinto ongayifunda emqondweni wayo inyoka naka indaba zakho awuphinde umtshele futhi makhe naka indaba zakho makhe ukubona nje umzalwane efaka iring imake umzalwane wasufaka iring ima njengoba ngiza kuwena ngizokuxoxela ukuthi hayi bo sengi-engage usubuze kuqala ayisemnandi lento linda ingane abantu ithi mekuyayikhuluphalela nje yanesiswana sekuwena osuthi uyithwele hayi bo linda naka izindaba zakho uzokwazi ukuphila nabantu iBhayibheli lisikhuthaza ukuthi asihlalisane siphilisane nabantu kungcono ngisho kuthiwa umakhelwane abakwazi kunokuthi bakwazi kambi sezwana bazalwane kungcono ngisho kuthiwa abakwazi nje abakwazi yilo muntu walapho ongena nje endlini aphuma endlini angena emotweni caca ukuthi abakwazi kunokuthi bakwazi kambi ukuthi we lo waya thiwani sithembile nisebenze ngezandla zenu njengalokhu saniyala ukuze nihambe ngokufaneleyo phambi kwabangakholwa futhi ningantuli lutho ukuze nikwazi ukuhamba ngokufaneleyo phambi kwabangakholwa ningantuli lutho awusoze wayifica inyoka ilambile nikhona abazalwane awusoze wayifica inyoka kuthiwe nayi inyoka awusilambe yalamba isize yasho never ngeke ngoba iyakwazi ukudla into eyenza ukuthi ikwazi ukudla ikwazi ukuhamba ngendlela eyiyo kuwe uze ungayiboni labantu abangakholwa abasurroundile ikhona indlela ekufanele sihambe ngayo kubo naphambi kwabo engazophazamisana nabo ayikho into ebuhlungu ukubona usister osindisiwe sebanga indoda nontombazane engakholwa sisters hello ayabekho namhlanje so inyoka inyoka uyazi ukuthi akujwayelekile ukuthi mawudlula nje kuyaye kuthiwa uma abantu behamba bebaningi niyazi bazalwane kuthiwa inyoka imshayi lo phambili ayithi ngiyakwazi lokho inyoka imshayi lo phambili ishaya lo wesibili isikhathi esiningi ya ngesizathu sokuthi iqala ibuke iqala iobserve wena observe wena you can't even read the room mawufika nje uvela ufika ungene nje ucambukela ufake lento oyifakayo ungabuki khona umzalwane othi mekwafika abantu bekhona mekwavula umlomo ubona abantu bebukana ngoba usevela washiya into engacabanganga bathi inyoka
njengoba kudlule oqala isuke iyami observe. So mase kudlule wesibili icabanga ukuthi uyayi-attacka yona. Mise iyashaya kulo wesibili. Kodwa inhloso isuke ingeve ifuna ukushaya umuntu oyidlulelayo. Nikhona abazalwane? Musa ukusukela abantu bengakusukelanga. Mase uthi emphakathini ohlala kuwo abakufuni ngoba usindisiwe wedwa. Kanti wena wabasukela. Khona isikhathi la ekufanele ukuthi uyiyeke ngisho izinto zabo abantu abazenzayo. Wena uyifocusele kokwakho. Nabantu baze babone uhambiso kwakhe. Hallelujah. Inyoka isilwane esazi njengesilwane esinopoison. Ngicela ukukushoka futhi. Ukuthi upoison wenyoka uyabulala. Kodwa futhi upoison wenyoka uyaphilisa. Niyazi leyo nto bazalwane? Oh yes, upoison wenyoka uyabulala futhi uyaphilisa. That is why umuntu eshawe inyoka bafuna ukubuza ukuthi injani. Nikhona abazalwane? Ukuze basebenzise upoison wayo inyoka ukulapha wena futhi. Ngesikhathi ningakholwa babedla ihlungu angithi mawukuthiwa inyoka ushawe inyoka yani kusibanibani lapha owenza ihlungu uzosebenzisa upoison wenyoka ukulapha umuntu. Nala ekukholweni bazalwane. Into ikhipha ngomlomo iyabulala futhi iyaphilisa. Angifundele sithembile. KwiZaga chapter 18 ungifundele uverse 21. The day you understand ukuthi into ikhipha ngomlomo iyabulala futhi iyaphilisa is the day uyobaphatha kahle abantu ngisho kuthiwa ubabonile ngayizolo kumgqibelo bona. Mayesefika esontweni awufiki umdilika ukuthi ngikubonile wena izolo ngoba lo muntu loyo uze esibhedlela usumxosha esibhedlela. Bengazi amen ngeke uzube khona la. Khona abantu ongazi ukuthi baya prophetha kanti aka prophet uNkuzimalanga umbonile izolo. Khona abantu ekuhlezi kumnandi ukugive abantu atshela abantu indaba zabo engabakhi. Kubalekile ukuthi uma umuntu esephutheni zama ngayo yonke indlela ukumakha. Uyakwazi ukuthi umuntu umtshele into ngokumakha. Nikhona abazalwane? Ingakho iBhayibheli lisitshela ngothando neqiniso. And uPaulos emayikhuluma le ndaba uthi uthando neqiniso sizenza lezi zinto ngothando neqiniso. Wrong umzalwane oza neqiniso nothando. Right umzalwane oza nothando neqiniso. Niyabona mehluko? Mawuza kumuntu uzomcorrecta yiza ngothando neqiniso. Ngoba umuntu oza neqiniso isikhala sothanda sibe sabakhona usumlimazile lo muntu already. Abengazi ngizokhuluma kini namhlanje ningidinelwe kanje. Funda sithembile. Ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Bazalwane njengoba sikholwa siphila. Lithi iBhayibheli ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Amanye ama translations athi amandla okufa nokuphila solimini. Ngamanye amazwi nawe unjengenyoka amandla ayo okuphilisa na ukubulala semlonyeni wayo. Nikhona abazalwane? Kubiza ukuthi wena mawuvula umlomo uyaphilisa noma uyabulala. Khona umuntu ozazi ukuthi mekwavula umlomo uyabulala uyazazi kwayena. And mayibiza usaba negama lakhe nesibongo uthi straight talker. Kanti straight talker isikhathi esiningi siya destroyer. Nikhona abazalwane? Oh yes, straight talker siya destroyer. Kuba ngconywana mawuzoba nomuntu oyi straight talker uphinde ube nomunye futhi khona eduzane okwazi ukukhamfathana. Lo okhamfathayo akusho khona ukuthi ufuna ukuthi wenze into wrong. Kodwa wenzela ukuthi mase uhlangene ne straight talker sikugive yena akwazi ukukhamfatha. Hallelujah. So
amandla okufa na ukubulala asolimini. Mangase kuthiwe buza abazalwane abaningi abaye ukukhonza, uzothola umzalwane owasho amazwi athize. Angiphinde futhi. Mangase kuthiwe uhlangana nabazalwane sebaye ukukhonza, uzowathola amazwi athize ashiwo umzalwane. Kanti aselimaza umuntu. Uqedile Sithembile? Nabaluthandayo bayakudla izithelo zalo. Awungifundele uJobe chapter 41 verse 19. Jobe 41 verse 19 ungifundele ka 2024 iversion. Emlonyeni wakhe kuphuma izibani ezivuthayo, kuqhamuke izinhlansi zomlilo. Emlonyeni wakhe kuphuma izibani ezivuthayo, kuqhamuke izinhlansi zomlilo. Njengoba ukholwa usindisiwe, emlonyeni wakho lithi iBhayibheli kuphuma izibani ezikhanyayo. Nikhona abazalwane? Amen. Kuphuma izibani ezivuthayo. Uma ukholwa nje usindisiwe, ugcwele amandla kaMoya oNgcwele, emlonyeni wakho kuphuma izibani ezivuthayo. Kuphuma ngamanye amazwi kuphuma umlilo kuwena. Sure. Hallelujah. Amen. Kuphuma umlilo. That is why uMsathane emelene nawe wavula umlomo nje uyakwazi ukumdestroya ngomlilo ophuma kuwe. Hallelujah. Ingakho lithi iBhayibheli nina madodana kaIsrael aniqedwa. You shall never be consumed. Ngesizathu sokuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uyena consuming fire, uyena mlilo oqothulayo. So njengoba umlilo oqothula masivula umlomo kuphuma umlilo. So you need to be very careful ukuthi into oyikhulumayo ngomlomo wakho ukhuluma ubhekisa kuphi. Mawukhipha iqalekiso against ingane zakho nabazulu bakho, ukhuluma isiqalekiso bayoqalekiseka ngempela abantu ngoba emlomeni wakho kuphuma umlilo. Uyeke uqalekisa uSathane namadimoni akho uqalekisa abantu ekufanele ngabe uyabalungisa. Nikhona abazalwane? So emlonyeni wakho kuphuma umlilo. Before ngivale, ngicela ukukunikeza izinto ezimbalwa. Inyoka eziswelayo, ngoba inyoka iyaswela. Kunegama engingafuni ukulisebenzisa. Ngikhetha ukusebenzisa lokuswela ngesizathu. Inyoka abazalwane ayinazandla. Angithi? Kodwa iyadla. Inyoka ayina inyawo kodwa iyahamba. Inyoka ayinamadlebe kodwa iyezwa. Bathizwa ngemhlathi kodwa ngeke uwabona amagwagwa kodwa iyakwazi ukuzwa ngemhlathi. Khona into abantu abangayazi, inyoka ayiboni kahle inyoka. Ezinye ayiboni inhlobo, ezinye ayiboni kahle. Ingakho lezi ezisatshwa kakhulu engeke ngize ngiyibize ngegama, kuthiwa uma ubhekene nayo freezer. Siyezwana bazalwane? Bathi freezer, bathi ngisho ungakhumula into oyigqokile ibhantshi oligqokile, mukwalijikijela lapha ijaha lona. Ngoba ayiboni kahle yona ibona isithunzi. Hallelujah. So inyoka inalama disabilities angaka kodwa futhi still iyaphila. Ngamanye amazwi uyayidinga uwisdom ngisho kuthiwa usebenzi ukwazi ukuphila. Nikhona abazalwane? Uma unobuhlakani uyakwazi ukuthiwa uqashiwe kodwa ukwazi ukuphila. Niyazi ukuthi khona abantu abangasebenzi kodwa abantu abasebenzayo bafike bayoboleka kubi imali yokugibela. Bafike futhi bayithole futhi.
ngesizathu ukuthi lo ongasebenzi une wisdom. Omunye ukwazi ngisho ukuxova amagwinya adayisela abantu amagwinya beyemsebenzini yena ehlele ekhaya. Futhi labo bantu abayidli noma kanjani imali. Bayiphatha kahle. Uyazi ulabo abantu abadayisa lapha ya ematafuleni edrobheni. Hey ukubona makuthiwa uyathenga khona. Mevula isitsha lesema ubona imfumba yemali. Hayibo. Imali engaka. Ungaya kuyena ufika uboleka imali aphinda akuboleke futhi. Yini bane wisdom. Nikhona bazalwane? Ngisho kuthiwa ukuthi sekumnandi manje ngaleza izikhathi imoto zazingekho sasikwazi kuyihamba indlela sasuka thina kaJay lapha ngeenyawo size la esontweni. Nikhona abazalwane? Oh yes, size esontweni ngeenyawo. Bewuthi mawuhamba la ngisho kuthi ugibela itekisi ubona abazani bakaJibe wokha beze esontweni. Mawuqhamuka ngala uzoba fica beqhamuka koibe wokha beze esontweni. Kodwa namhlanje abantu abaluleka iwisdom yenyoka uvela athi anginayo imali yokugibela seqedile njalo. Nikhona abazalwane? So ukuze ukwazi ukuphila kulomhlaba yiba nobuhlakani benyoka ayingabikho into othi iyaleka kuwena. Haya ngifunda iverse lokugcina. Ngifundele kwabase Philip chapter 4 verse 13 sithembile. Philippians chapter 4 verse 13. Sithandazeni. Nginamandla ukwenza konke ngaye ongiqinisayo. Ngisho kuthiwa kukhona izinto ongenazo namhlanje iBhayibheli liyaqinisekisa ukuthi unamandla okwenza konke ngaye okuqinisayo. Nikhona abazalwane? Bathi abahlakaniphile bathi inyoka ikwazi ukudla ngisho into engaphezulu kwekhanda layo. Ngesizathu sokuthi indlela eyakhiwe ngayo imhlathi yayo ayifani neyethu onima uvula umlomo ilokhe somewhere. Imhlathi yayo iyakwazi ukuvuleka izivuleke kakhulu. Iyakwazi inyoka, awu haleluya bazalwane. Inyoka ikwazi ukudliselesele eligxuma kanje. Kodwa ikwazi ukulibamba ilidle lifake emlomeni liphila. Manje wena mawusindisiwe ugcwele amandla kaNkulunkulu ayikho neyodwa into ekwahlulayo ukuyenza. Awu haleluya. Ayikho neyodwa into ekwahlulayo ukuyenza. As long as unoNkulunkulu engakuwe ayikho neyodwa into engakwahlula ukuyenza. Into nje efunakalayo ukuactivate wisdom uNkulunkulu akuphe yona engaphezulu ngisho nakwenyoka. Khona abantu ekuthiwa ngisho kuthiwa kuphuma amapost ubona amapost abathi we hayi thina siqualify uyidisqualifya yena. Kodwa mawune wisdom kaNkulunkulu uactivate ifaith kuwe ethi angifake nami uvela ufake kutholakala ukuthi kuthathwa wena kushiwa abane qualification edlule yakho. Nikhona abazalwane? Bakhona abantu mangaze kuthiwe dedela abantu labafakaze bakhona abantu abaoperate kwigrace kaNkulunkulu. An unmerited favor. Ifavor othi ungafanele kodwa uNkulunkulu akwenza ufanele. Hallelujah. Yini into ekwenza ukuthi umuve uye forward isimo singavumi yiwisdom edinga ukuthi ikusize ukumove ukuthi uye forward. So inyoka iyakwazi nokukhipha umuntu umnikazi womuzi endlini yakhe ehlale yona. Kukhona izilwane esinye sazo ibhere. Ibhele bathi ibhele kwesinye isikhathi lisuke lifuna ukuthi ulibone silikhona eroundini. Mase lishiya ubulongwe balo la ngamabomu. Ukuze mawuthi ubonze yibo kunebhele likhona sewuyatatazela ke wena lona lihappy. Nenyoka iyakwazi ukuvela ishiya amathayo noma isikhumba sayo uyosala wena uhayiza uphuma endlini kanti kade idlulile. La uphila khona makwazeke
ukuthi siyizikhonzi zevangeli abaphathi beimfihlakalo. Mawufika endaweni makwazeke uSathane namadimoni akhe mabakufile ukuthi ukhona. I-wisdom yenyoka yenza ukuthi mawufika la ufika khona kungangazela isitha. uSathane akakwazi asikwazi ukuhlalelana noSathane sisindisiwe sikholwa. That is why makufika inyoka kuhamba umnikazi womuzi nawe afanele mawufika kunyamalala uSathane namadimoni akhe. Ngisho kuthi uganele la abangakholwa khona awunayo iauthority yokushuma ezumama ezala nobaba ezala kodwa haleluya ngamandla akuwe ngaphakathi kwakho uyakwazi mawusufikile bakufile ukuthi ukhona. Baqala ukuthandaza la ekhaya ngisho bengingathandazwa ngoba sekufike wena. Amandla okuphila nawo ukubulala kithi bazalwane. That is why kubalekile ungazishi izinto ezinegative. Ngoba uzothulula amandla okufa. Amandla okufa nokuphila kithi. That is why siphusha ukuphilisa, siphilise. Isitha uSathane namadimoni akhe siyadestroya khona. Ngoba wonke lamandla avalelwe kuwe. Haleluya. Athi umhlabeleli ngumlilo lento. Ingamandla lento. Athi valelwe. Ngoba lento esiphethe bazalwane ingumlilo, ingamandla kodwa mawuleka iwisdom ngeke ukwazi ukuyisebenzisa ngendlela eyiyo. Uyayidinga iwisdom. Uyayidinga iwisdom kaNkulunkulu. Ukuze ukwazi ukusebenza uoperate noma ngabe kuphi la kufanele ukuthi uoperate khona. Khona isikhathi la engingafunakala ngisho ukuthi uziveze. Khona indawo engingafunakala ukuthi uziveze khona. Mawumzalwane usindisiwe vuma ukufihlwa. Vumela uNkulunkulu akufihle. Uma uJesu ezemhlabeni wayezela ukuzosikhulula thina sonke but kwakubiza ukuthi akafihlwe ayifihle for 30 years. Khona amantombazana amahle uNkulunkulu awabusisile ngobuhle kodwa izithombe abayishuthayo nabayipostayo ubonje umuntu uyi-expose yena. You lack wisdom. Ma lack wisdom uhamba uyi-advertise nala engafanele khona. Kanti ma uhlakaniphile uvumela ukufihlwa. Just because ume kahle akufunakala ukuthi uhambe uveze izitho zakho. Ngoba abahlezi bekutshela ukuthi ume kahle, qhubeka sifihle. Ubuhlakani bukaNkulunkulu qaphela into nento yenzayo. Niyamazi umuntu ohloniphekile mayeqhamuka mawumbuka nje uyazi wahlonipheka lo baba kodwa mekwavula umlomo kube ngathi ungathi hayibo madoda ebukeke ehlonipheke kanje kuvele kwehla izinga lenhlonipho ngoba ube wavula umlomo wavele wona. Kanti ube right esathule khona izinto ekufanele uvumele ukuthula. That is why iBhayibheli isikhuthaza ukuthi thula. Akuyona yonke indawo ekufanele ukukhulume khona. Khona imihlangano ekufanele ukuthi uyi-attende uma usuyayithulela ulalela ubhale phansi uthule phansi. Ngisho emphakathini abantu bagcina bebulalana nje uze kuthiwa waphakamisa emhlanganweni wakhuluma ngakusasa kasekho. Kukhona into haleluya bazalwane. Le ndaba ye-wisdom kaNkulunkulu ibalulekile kakhulu. Kungahlakaniphi ukuthi uyinsizwa uhamba ukhulelisa amantombazana. Ukungahlakaniphi uleke wisdom. Uleke wisdom. Uleke wisdom. Mawuhlakaniphile ubheka ifuture ukuthi ngakhulelisa umndeni wami usufile lapha ngoba haleluya. Ngoba lo mawengane akazokudedela ukuthi ujabule.
hleze nginitshela ukuthi ngisho ngathi uyaphosta uvakashile use Cape Town nomndeni wakho uzokuthumelela uWhatsApp owodwa ethi nomndeni yakho ngiyapepenyeka lapho kodwa ingane la idlile sekuphelile ubumnandi yini ubrother wesindisiwe engahlakaniphile ngisho bangakukhuluma bese bathi wamdala wangaka unangane hlala ungenayo uzoba nayo ngesikhathi esiright yiqinisa lemsulu ukuthi ingane isibusiso esivela kuNkulunkulu kodwa abanye bayakwazi ukusebenzisa ingane igcina ingasabi isibusiso ukuba khona kwayo so udinga umzalwana newisdom udinga umzalwana ohlakaniphile lithi iBhayibheli uma umuntu athola ukuhlakanipha makacele mawubona indlela ohamba ngayo ubuhlakani abukho cela ukuhlakanipha mntaka baba iwisdom izokutshela ukuthi khona abangani bakhe kufanele uhlukane nabo ngisho abangani ophuzuma bakho ophile nabo wahlala nabo abakwazi from A to Z. No, just because we are asked from A to Z akusho khona sizophila na lesi sikhathi engisiqalayo nengisihambayo noKristu awukho khona phuma kuloyo muntu umthetho mngane mnge ayixabene mntase ayixabene ukuthi nje lo esengimtholile iwisdom yenyoka ngeke uyibone inyoka ihamba igaxene nomunye umngani wayo no ngeke uzibone uyifica ihamba yodwa ngoba ngewisdom yenyoka fanele ufunde nokuphila wedwa abazalwana abaningi bakhulelwa haleluya bakhulelisa bese ke bahamba bashintsha ama province aye kwenye province afike lapha akaziwa esikhundleni sothatha iwisdom yenyoka ayifihle avele bafanele avele emantombazaneni kade khola la esindisiwe Shumayela mayesefika la sefika khona ngithi abakho abazalwane iwisdom nayo ayikho avele uzwe no sister bendawo bethe that guy now uvela uzwe igama ubizwa ngoguy kanti la sikwazi ukuthi sithi nceku la sithi nceku ayibongo nceku ngala usubizwa ngoguy ugcina usuhleka into engahlekisi iwisdom ibalekile wisdom inkinga khona la abantu ekufanele ngabe bane wisdom abanayo laba ekufanele ngabe abanayo ibona abanayo. That is why isizwa kuma TV kuthiwa abadla imali zakahulumeni ngoba iwisdom abanayo yenza ukuthi bafundise ukuntshontsha. Le wisdom efanele ngabe ithola umzalwane osindisiwe yena akayifuni bazalwane ngenane emabhizinisini nihwebe nohulumeni nina nizokwenza izinto zenu ngendlela eqondile phuma amasela wisdom mawune wisdom uhamba lapha eBria hlangana nomuntu phashele nje akunikeza iphepha na inyanga enezinyamba zelotho umuntu ongahlakaniphile uyahamba yokhipha imali lapha angabe ubuza lo ukuthi wena uyithatha ngani lezo inamba zelotho ubona ulakhe wisdom mawune wisdom uthi akunikeza iphepha ulibuke nje futhi ulibuke saqhenya mntakaba ulibuke saqhenya ulibuke nje uthi hey ubeke kahle mina wena lamaphepha ufica nezinyoka lapha enezinyoka kanti lezi inyoka ifakelwe wena uhlakanipha njengenyoka. Iwisdom kaNkulunkulu bazali inikezwe thina ngesikhathi samukela uKristu Jesu sithole nayo iwisdom. That is why kuthiwa uma ulekha iwisdom yicele kuNkulunkulu azokunikeza yona. Angazi ukuthi mapha ama decisions owathatha wena ulekha iwisdom. Njokuthi uqomile sisiwami le ithombe zakho no boyfriend oyifaka ku social media ukhohle njokuthi ingqondo seyibuyile kusu right usuganiwe manje noma usuganile ukohlala kuhambe kuhlale kuvele khona ithombe ke ivele zi 10 years zivele zi 10 years so fanele ube careful iwisdom fanele
ngisho kuthiwa wena uyafunda usesikoleni phume ezintweni zabantu abadala mawuhlakaniphile phume ezintweni zabantu abadala kukhona ithi Bible khona ingqondo ebukeka inhle emehlweni omuntu kodwa isiphetho sayo siwukufa mawune wisdom kaNkulunkulu ukwazi ukubona isiphetho kwimanje haya khona namhlanje mawunobuhlakani obuvela kuNkulunkulu ukwazi ukubona isiphetho kwimanje ukuthi iyoba yini le ndaba mangiqala lento njengamanje ungakulinga uqala utshwala nogwayi nensangu nehunga nama drugs akuphumeki iwisdom izothi thou shall not engathi ungakubona oyedwa obanjwe ile zinto eseqhaqhazela esedinga zona engasakwazi awukumbona uyibuza ukuthi wena ungena kanjani kulento to ayikho into dangerous njengobesters ayikho into dangerous njengobesters eMelika meke waqaqa ubesters ungayilandanga zonke lezi zinto zama PPEs akhona uyaboshwa la eSouth Africa uhulumeni wethu wathatha igxathu lokuthi yonke imizi enobesters ayikhishwa kufaka ama-ties siyazi ukwenzakalani le Bloemfontein angithi niyazi laba ababoshwayo lapha asbesters tontonton niyayazi angithi uhulumeni uthi usiza thina ukuthi asikususe lento dangerous kodwa abantu behunga babhema into enobesters iwisdom fanele ithi ngibhema kanjani into enento dangerous kanje hlakaniphani njengeyinyoka nibe mnene njengamajuba siphakameni simembele khona imthandazo emihle singayithandazela abantwana bethu nabazukulu bethu kodwa khona umthandazo engicelayo mawuthola ithuba ke uthandaze uNkulunkulu ukuthi bapha ubuhlakanipha bapha ubuhlakani ovela kuwe because uma umuntu enobuhlakani ovela kuNkulunkulu ngisho kungathiwa yini eminyonyobela uthatha izinqumo ezingalungile ngeke azayithatha ngoba unobuhlakani ovela kuNkulunkulu. That is why kukhona ingane zabafana nezamantombazana ezinhle kodwa ayijoli mase kubakhona ezinye ezinhle kodwa eyibambekile emjolweni kuhluka kwi-wisdom. Omunye uyayibona lento i-wrong, especially mina ngisindisiwe i-wrong land, omunye akayiboni ubona into uyibona ethandwa. Mhlawumbe uEva mangase kuthiwe ungahlehlisa isikhathi wayitshela ukuthi inyoka le iyamthanda mayisizoxoxa naye ngoba nomfana akakutshela ukuthi inhloso yakhe uzokushiya nengane mase yakushiya ngeke azakutshela. Bahlakaniphe kabi labafana bamanje. Mawungaze uthola abantu abaningi abasemjolweni nabanabantwana wahlukana nobaba womntwana nge the day emtshela ukhulelwe. Amen wena mncane. So mawune wisdom asithandazela abantwana bethu ukuthi ababe ne wisdom. Naye ngakhuluma la nama teenager ngeyilanga. Ngathi ukuba uNkulunkulu wayefuna sibheme wayezosakhela ushemula. Ukuthi uyadonsa ngala ukhipha ngala uyadonsa ngala ukhipha ngala. Manje uNkulunkulu akasakhelanga ushemula. Ngamanye amazwi engafuni sibheme. Umuntu obhemayo ngisho ngathi ufunde kangakanani uyisiwula. Uthi uPaulos ngeyilanga maGalathiya iziwula. Niqale kumoya senigcina enyameni. Akufunakala ungakulinga uwe sewusindisiwe. Lithi iBhayibheli nina seniphunyukile enkembeni. Balekani. Awukwazi ukuthi sikhonza nawe la. Kukhuluma abashumayela abahlukene usuku nosuku la. Kodwa uphuma uye eminyango uyokona. Uyofika uyilandulele kanjani kuNkulunkulu? Cela iwisdom mntaka baba. Mhlambe kwenzekile wawe endleleni. iBhayibheli lithi
uNkulunkulu wayithalalisa zonke ikhathi zokungazi. Mhlambe kwakuungazi. Namhlanje uyalabantu bonke ukuthi baphenduke. Ngicela uhambe lolu hambo mntaka baba ufundisa abalandelayo. Uthi lo mntwana enginaye ngaba nginaye kube ngahlakanipha. Uma mntaka baba ngikufundisa ukuhlakanipha ngenzela ukuthi ungangena ogibeni engangena kulo. Kukhona abantu abanezikana namhlanje esimnxusayo uNkulunkulu engathi bangafundisa abangakobi nazo ukuze nabo bangangeni. Cela sivala amehlo. Mvumeleni bazalwane ngilivule ithuba. Mhlawumbe ukhona la namhlanje. Awukazi umamukela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Before ngivala inkonzo ngiyacela ukuthandaza kanye nawe. Mhlawumbe ukhona la. Awukazi umamukela uJesu. uJesu uyena lo osipha ukuhlakana. Uyena lo mayisefikile ingakho lithi iBhayibheli uqala kokuhlakanipha kungumesaba uNkulunkulu. Umuntu oqala kufanele amefikile empilweni zethu sibe nobuhlakani uNkulunkulu. Mawukhona la uthi mfundisi ngiyamdinga lo Jesu ngicela uphakamise isandla sakho la ukhona. Ngithandaze kanye nawe nasi isandla ngiyasibona. Nasi esinye isandla ngiyasibona. Nasi esinye isandla ngiyasibona. Phakamisa isandla sakho ungasabi. Phakamisa ungasabi. Ngiyacela neniphakamisa izandla zenu nize la ngaphambili. Egameni lika Jesu. Hallelujah. Baba waseshilo. Baba waseshilo woza baba. Oh